Zombili izingwazi ze-Kaizer Chiefs u-Itumeleng Khune no-Dr Khumalo bazwakalisa ukuphoxeka kwabo mayelana nendlela okusetshenziswa ngayo umdlali uMfundo Vilakazi. Baveza ukuthi uVilakazi uvamise ukusetshenziswa njengomdlali ongena sekuzophela isikhathi bese kubhekwa ukuthi uzoshintsha umphumela womdlalo. Bathi leli qhinga liyahluleka ukunikeza umdlali osemncane ithuba elifanele lokuba nomthelelo emidlalweni zisuka nje futhi akhe nomfutho. Ukuphawula kwabo kuza ngemuva kokuthi i-Kaizer Chiefs ihlule ngo-1-0. uKhune noKhumalo bakholwa ukuthi uVilakazi kumfanele ukwethenjwa ithimba labaqeqeshi. Bakhuthaza ukuthi afake ohlwini lwabaqalayo okuzomvumela ukuthi abambe iqhaza eligcwele futhi abonise amakhono akhe isikhathi eside kunokuthembela kuye kuphela ezimeni ezinzima. Baphakamisa ukuthi iqembu aligcini njengokuphatha kabi umdlalo nekhono kodwa futhi libeka ingcindezi engafanele kuye ukuba enze izimangaliso ngesikhathi esilinganiselwe. Ukugxeka kwalezi zingwazi uqamisa udaba olubanzi abalubona kumaqhinga eqembu nasekuphathweni kwabadlali. Banomuzwa ukuthi indlela yamanje ayilikhulisa ithalente elincane ngempumelelo esikhundleni sokuthi ahlanganiswe neqembu futhi anikezwe isikhathi sokudlala esingashintshi. uVilakazi uthathwa njengesixazululo sokugcina. Lokhu bathi akuyona indlela esimeme yokwakha iqembu eliphumelelayo lekusasa. Izinkulumo zabo ziyisixwayiso kumakhosi bewanxusa ukuthi aphinde abuyekeze isilawu ngokunikeza abadlali abafana noVilakazi indawo yokuqala. i-Kaizer Chiefs ingase ivule indlela entsha yokuhlasela futhi ithuthukise ukusebenza kwayo jikelele. Umuzwa owabiwe ama-legends ukuthi ukuqala emidlalweni esikhundleni sokuvela okufishane ubambele kubalulekile ukuze abadlali bachume ngempela futhi babe negalelo empumelelweni yeqembu.